ithi naye udakiwe ngisiphebeze isandla yabo agaqa unyawo iphinde ngiliphebeze unyawo hawu simanibani wenzani angaphenduli athi ukuthi naye kusho ukuthi udakiwe ngiqhubeke ngilale hayi umfana wami senje phakathi nobusuku ngimbono waphinda nje ibelwa libamba nje impela deep yabo lokho kuba deep nje walibamba nje walibamba lokho esondela nje esondela kumina phakathi nobusuku wenza njani ke lapho yamhlehlisa phela futhi ngiyambuza ukuthi wenzani akaphenduli ubhizi nje nalento ayenzayo lokho engibamba nje engitaboda nje njengomuntu wakhe wesifazane nagcina nilalile kwazi somsusile ke cha sagcina singalalanga futhi kwenza lana amsusa ngoba phela yasiqinile nento yakhe wathi esuku wayifaka isandla la kumina enkomeni saxabana ke la yabona nami ngabo cha lento serious wasifaka isiqinile nento yakhe ke amphusha ke saxabana nje kwaliwa nje impela endlini kwaliwa walala ke ngehla mina ngalala phansi wavuka ekseni waxolisa umfana Mzansi siyabonga ukuthi nihambe kunye nathi njengamanje sesihleli naye usisi wethu la esihlangane naye namhlanje odinga usizo lwethu sisolver zothi ngaphambi kokuthi ke singene odabeni lakhe usisi socela ukuthi nenze right nje lapho ni like ni share ni subscribe lokho kuyasiqhugquzela nathi ukuthi siqhubeke sinilethele indaba zabantu sinilethele nezidoro zabantu ezihlukene ngokuhlukahlukana kwazo sinilethele sisolver zothi sicela ukuthi ke nimnikeze ithuba usisi nimlalele ngiyazi ukuthi khona abangafunda something kulo daba lwethu sinalo namhlanje nibone nokuthi lisolve kanjani inkinga esuke ikanje njengale ebhekene nayo usisi namhlanje swami ngiyathemba ukuthi uyaphila ngizocela nje utshela abantu base South Africa ukuthi wena ubani igama nokuthi usuka kuphi nendawo sanibonani South Africa igama lami nguZethu ngisuka la eNgonyameni ngibize isolver zothi udaba lami la ngihlala nomfana wami ona 18 years so babili behlala ngaphandle enendlu yakhe yadilika ke indlu yakhe ngambuyisa ngathi angenela ngaphakathi njengomzali wakhe siyabonga kakhulu wesizama ukuthi usibize namhlanje so ungasichazela nje uchazele nabantu ukuthi yini le yenza ukuthi ubize thina namhlanje into edala ukuthi ngibize nina namhlanje nginenkinga la lo mfana wami kunezinto azenzayo engayiqondi kumina umfana wakho like uneminyaka mingakena una 18 years una 18 years nihlala naye nobabili yebo sihlala naye sobabili ukhuliswe yimina nje akekho omunye umuntu okhona emndenini nihlala naye cha ke sihlala sobabili mhlawumbe mongasithi nje halamuzi ukuthi yini le ayenzayo lo mfana le ongayiqondi kahle unokungithinta nje ama private parts nangabe buya iphuzile uyaphuza umfana wami kakhulu uyaphuza so nokungithinta nje indawo lezi zangasese hayibo ngakho ke nginibizile nami ngoba angisazi ngenze njani ngiyasaba nokubikela omakhelwane manje ngibone kungcono ukuthi ngibizeni namhlanje usizo ngalithola kahle umfana wakho uma ngabe ephuzile ufuna ukulala nawe okay siswami so uma ungasichazela nje kahle ukuthi i-background yakhe lo mfana ukuthi umkhulise kanjani like nikhule nihlala nobabili kusuka kudala nje ekhule emncane kuze kube manje azabe mdala kangaka noma uke wahlala mhlambe nomunye usisi wakho noma nomunye umuntu nje ngaphandle ukuthi ehlala nawe
Wahlala nosisi wami ngokuhamba kwami kwetoho. Yeah. Esamncane nje ekhula nje umfana o-right. Yeah. Waseyangibikela usisi wami ukuthi kunezinto angasayi-understand ngondodana. Yini leyo naye ngathi umfana useqala ukubhema. Nophuzo lolu. Hayi ngibuyeke kungiphoqa ukuthi angibuye. Yeah. Ngibuyeke usisi wami ahambeke ayohlala nomuntu wakhe. Ngihlale-ke nalomfana caca ukuthi ngiyeka umsebenzi futhi ngoba ngifuna ukuyibonela phela. Lento eyenzakala. Uyeke ukusebenza kude la usebenza. Yebo ngangisebenzela kude. Oh. So manje besafunda isikole esikhathi eqala ukubhema nokuphuza. Yebo besafunda isikole. Ayish. Safunda isikole. Yeah, waqhubeka nokufunda usubuyile ke wena noma wayeka kwenzakalani? Ubeya esikoleni kodwa belokho bengitshela omakhelwane ngabizwa nasesikoleni kwathiwa akafiki esikoleni futhi ujike endleleni. Mangibheka abuye nje futhi ngesikhathi senganza isikole. Enza lento le bhanga lento leyo lebhanga ngasho basho njalo msebenzi. Hey ngiyayazi gang. So ubefika ahambe engathi uhamba uya esikoleni nezingane zesikole anga esikoleni akhala ukuthi izingane zesikole seziyabuya besabuya nazo. Babuye nazo ngane zesikole ngoba imali bengimnikeza yona njengengane phela. Yeah. Ubaba wakhe akekho amshiya nje samncane. Yeah. Ngimnikeza 5 rand ukuthi phela naye yabo ajabule njengezinye izingane. Ugcine seyidemanda ethini imali encane. Yabo. Ufuna imali engaka kanti angazi ukuthi mina ngimnikeza lo 10 rand isoko kwenzani okubheka isikole. Eish. So wakhuluma naye emva usowutholile ukuthi umfana wakho usenza lezi zinto. Ngizamile futhi ngizamile uyaphendula kakhulu. Uyaphendula engangokuba sewangiphamisela nanesandla. Indlela nje asengishintshele ngayo sewangiphamisela nanesandla ngangazi ukuthi ngenze njani. Akukho la engizomreporta khona. Yeah. Abantu nje bendawo vele yabo ngibona abaqale bakhuluma emasayidini lokho bekhuluma emasayidini abezimini bezongitshela. Wanqena futhi ukuthi utshela amaphoyisa ingane yami. Ingane yami ngisabile ukutshela amaphoyisa ngisabile. Mongasitshela nje ukuthi mhlawumbe yini le ayibanga enani ibanga yenza ukuthi agcine seshaya umzali wakhe mhlawumbe nawe wathi usuwedwa wacabanga ukuthi ingane yami 1 no 2 mhlawumbe iwona lo ecike kakhulu noma nje wenze ubungane ngokubuka kwakho. Hayi akubona umngane futhi ngeke ngize ngisho ukuthi umngane ngoba lento seyenze ephindelela. Ngoba nokudla uyangikhomba ukuthi ukudla kuncane mangimphakela. Angimazi noma ubhema insangu noma lama drugs asefikile angimazi ngoba ugeza yini uyageza. Angifuni uqamba manga ugeza uyageza. Nje lo mali ke nje ukuthi ufuna imali ke ngikhiphe futhi yabo ngingafuni ukuveza ihlazo lami kwamanye amakhosikazi. Yeah. Ngithule ngikhiphe imali. Kudla abezongifuna ukudla ngenkani abuye ebusuku ngimvulele futhi. Yeah. Ngoba nomnyango angisawuvali ngenze simefika. Ngoba nje usengijikele seyibhubesi nje into engingayazi. Manje ngiyasaba futhi nokumdayisa emaphoyiseni kuphela kwakhe. Kuhlungu indaba yakho sesiwami kuhlungu kakhulu inkinga yakho. Manje umfana usafunda noma wayeka isikole? Awusesiyekile isikole. Waya grade ba? Siyeka grade 10. Manje njengoba umfana ke esayiyeka isikole uyazama mhlawumbe kwamatokwana. Cha kodwa akuzamayo ngiye ngizwe nje. Uyabonakala esiza khona abanye obhuti abakhaya. Yeah. Bonakale ke xovake lelo dakayo kodwa ayikho into aphathekayo afika nayo. Okunjengesinkwa nje noma yithimiki. Uzobona ukuthi phela bekade vukile ngoba futhi umuntu uyadla futhi. Hayi akukho. Yazi mina ngiyasunderstand i-situation yenu. Sometimes kunzinyana umuntu wesifazane ukuthi ubhekane nengane umfana masize uyathanda ukuthi iqina yabo. And muwedwa futhi kungekho nomali umwayo ongamtshela leyo nto leyo ngiyibona ukuthi into engathi inako ukusinda. So mongasitshela nje umunye umuntu uzobuza ukuthi ingane na 18 why usalala nayo embedeni yabo kwenzakalani lenze ukuthi angabe nombhedo wakhe indaba mhlawumbe angalali phansi mongasichazela lapho nje.
Wawelwa yindlu bhuti. Indlu yakhe mayiwa kwamosheka nje izinto ezaziphakathi endlini. So amandla bengakabi nawo okumpatanisela umbhede and isponge anginaso. Oh yeah. Yeah. Isimo nje vele asihle kahle yebo. Kanti futhi mhlawumbe uthatha ngokuthi vele ingane yakho akukho bengikulindele kuyona ukubi njengengane yami. Oh yeah. Yeah, so ukulala naye waqala ukulala naye vele sayingane sakhula ukhula nje lala nawe embedeni. Yebo ukhule nje lala nami ngaze ngahlanganisa ke ngamthengela imjondolo le yamaplango. Ngoba sengibona phela ukuthi yabo sekhula khulile. Kwase kuba lesi simoke seyimvula ke. Mase ngithi akabuyele ngaphakathi kunokuthi ayohlanga phela ubezophenduka iphara kanti angazi ukuthi vele egcineni izomjikela ingane izophenduka ikubutho. Manje uma ungasichazela ke nje details ukuthi ngosuku lokuqala nje iqala ukuyenza lento ongayiqondi kahle kuwena usitshele nje ukuthi wayiqala kanjani mhlawumbe kwenzakalani wabonani kwenzakala nje ngosuku lokuqala. Wafika nje ephuzile mayiphuzile afika adle ngilele vele adle ngiyamuzwa ke mengena adle agibele embedeni ngimbuza ugezi yini awuhlukane namphansi hawu kanjani ngisama ngazwe nje impendulo yakhe ngibele embedeni alala engithuleleke melala avela gaxa unyawo mina ngisuse njengomuntu engimbona ngathi uphuzile ngibsusa unyawo uthi nje phakathi nobusuku angibambe ibele. Hawu yini manje ngibambelana ibele angibuke emehlweni nje angibuke emehlweni kanje ngisukumeke nami ngizama ukusukuma phela angi-understand ukuthi wenzani engabamba ibele kumina hayi aqhubeka nale futhi ngilale kwaba nje into kanjalo ukuqala kwakhe kanti uzophinda futhi ayenze lento yabo the masenza ethi namhlanje ke elamanqamo angidabule wayine nedress leyo engigqokile caca ukuthi siyalwa ke ingane yomfana sengikhulile hayibo ungasichazela ukuthi kuqala nje eqala ukuyenza lento usulokuqala wayenza kanjani nje futhi suku lakhe lokuqala nje waqala nje wangibamba maye ngibamba akubamba nginganaki angibamba ngabele nginganaki ithi naye udakiwe ngisiphebeza isandla yabo agaxa unyawo iphinde ngiliphebeza unyawo hawu simanibani wenzani angaphenduli athi ukuthi naye kusho ukuthi udakiwe ngiqhubeke ngilale hayi umfana wami senje phakathi nobusuku ngimbona waphinda nje ibelwa libamba nje impela deep yabo lokho kuba deep nje walibamba nje walibamba elokho esondela nje esondela kumina phakathi nobusuku wenza njani ke lapho yamhlehlisa phela futhi ngiyambuza ukuthi wenzani akaphenduli ubhizi nje nalento ayenzayo lokho engibamba nje engitaboda nje njengomuntu wakhe wesifazane nagcina nilalile kwazi somsusile ke cha sagcina singalalanga futhi kwenzakalani amsusa ngoba phela yayisiqinile nento yakhe wathi esuku wayifaka isandla la kumina enkomeni saxabana ke la yabona nami ngabo cha lento serious wasifaka isiqinile nento yakhe ke amphusha ke saxabana nje kwaliwa nje phela endlini kwaliwa walala ke ngehla mina ngalala phansi wavuka ekseni waxolisa umfana Ima ekseni uyena wayixolisa eqala noma wena wambuza lento ngalento abeyenza noma imina bhuti wambuza ngambuza ukuthi u1 no2 no3 wenziswa yini ngumzali wakho ngikhala indaba ukuganga ngikhala wathi akayazi lento leyo waphendula nje ngokweyisa wathi akayazi lento leyo hawu uthi akayikhumbuli wahamba lezi ndlela zakayihamba ngaphinda futhi ngahlala naye phansi ngambuza 1 no2 no3 engibona angiphekile angenzeli lutho because angi-understand ukuthi
bewenzani enzelani leyo njengomzali wakhe. Wathi ayazi leyo nto leyo, kodwa uma kusenzekile uyaxolisa, waxolisa nje waxolisa. Ngangaya futhi emaphoyiseni futhi angifuni uqamba amanzi. Ngoba ingane yakho. So manje umuntu vele othi mayesephuzile enza izinto angazikhumbuli noma yile phela la angayikhumbulanga noma ezinye izinto nje vele azenza mephuzile akazikhumbuli mase neyikhuluma ngakusasa. Okunye uyakukhumbula. Kodwa nje lokhu akwenzile angicabanga ukuthi futhi ubengakukhumbuli into ebeyenze ngenhloso. Eyazi ukuthi wenzani. Eyazi ukuthi wenzani. Manje wena awumazeli lutho nje awukazi uzwe lutho nje okuyintombana yakhe phela umuntu onobhobhodleyane na 18 kufa ukuthi khona into sokuzwe mhlawumbe ngomakhelwane noma abangani bakhe noma ukubone nawe ukuthi hayi engathi uyabamba intomba okuyintombana lapha nalapha. Hayi bengingakaze ngizwe lutho bandla ngoba bengumuntu ohambayo ngamatoho njengoba sengize ngahlala ke nje phansi nje ubusisi wami ahamba engirephothela ngaye. Kwamele ukuthi fanele ngibuye ke ngizombheka. Ukumbuza kodwa yena ukuthi useqonyiwe yini? Ngambuza ukuthi hayibo balowazana kwami ngibona nini njengomuntu phela usekhulile. Ngoba phela ngiyabona nje lezi zinto azenzayo ungishintshele sekhulile lo muntu. Bathi hayi akekho umuntu angimazi ke noma wayidlala ngami noma. Inkinga le kusho ukuthi khona akekho kusho ukuthi akekho ngempela umuntu ngoba ayikho insizwa ngempela nje ingavele isuke yenza leyo nto ihlazo ngamanyala ngaka kunina oyizalayo nje ivele yenze nje leyo nto ungayiqala ngakuphi nje leyo nto kusho ukuthi ngempela khona inkinga eserious nale. Awusolini ukuthi mhlambe lento lo mfana wayifunda ngalesikhathi ungekho wena khona umuntu mhlambe ayifunda kuyena noma kubangani bakhe mhlambe uyabona. Ngeke ngakusola lokho ukuthi mhlambe khona la akufunde khona ngoba nje since ngibuyile izinto azenzayo futhi nokungiphamisela isandla njengomzali wakhe into ebengakaza yenze kuningi izinto azenzayo kuningi manje ngiyasaba ukumisa emaphoyiseni ngiyasaba. Mhlambe alikho ikomiti ke nje lemphakathini noma awufuni ukuthi kuvele ihlazo lengane noma kwenzakalana uyasaba ukutshela abanye abantu abaseduze mhlawumbe ukuthi abakhulume naye abantu besilisa. Ngiyasaba ukutshela abantu besilisa ingakho nje ngize ngabhalela mina. Ngibona ukuthi ingcono mangabe kuzoba ngcono mabe ngikhuluma nani ngoba abantu mhlawumbe ikomiti lingase limshaye limlimazi yabo kanti nina mhlawumbe ningakwazi ukungisiza sihlalise phansi sikwazi ukukhuluma naye nikwazi ukukhuluma naye na. Hayi siswami thina njengoba nje usifaka kulolu daba sohlonipha wena singene kulona njengokwesicelo sakho nje umfana yena kulula ukuthi simthole sikhulume naye. Yebo kulula. Hayi ke kulungile ke into esizoyenza saphinda sibuye sesiya kuyena ke sesihamba nawe siyokhuluma naye ukuze sizwe mhlawumbe uzosiphendula thina ukuthi lento le uyenziswa yini nokuthi isukaphi futhi engathi singathola nje kuseni kahle esasoba. Mhlawumbe engabhemile nalento zakhona ezidingayo. Kodwa ke kulungile seswami ngosusifakile kuyona le ndaba songena phakathi sithi ngiyathembisa futhi ukuthi sizophuma kuyona nase sixazululo ngoba sifike thina kodwa futhi ube aware ukuthi lento le izobonwa abantu abaningi abase South Africa nabangaphandle kwa South Africa bazoyibona kodwa thina sibonga isibindi sakho sokuthi uze kuthina ukuze ngoba ungenelela kwethu ngeke kuphinde yenzeke lento ngoba naye uzobona ukuthi ususerious ngempela manje njengoba usumlandela nabanye abantu bangaphandle. So ngiyakuthembisa nje ukuthi sifikile sizosotha lolu daba lwakho manje ke sekuyenzekile konke lokho okwenzakalile. Awusitshele nje ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke lento eyenzakalayo emqondweni wakho right enhlizweni yakho ubhekana kanjani nalesimo? Angikho right. Angifuni uqamba mangabhudi angikho right. Ngangokuba ngize ngifise ngisho ukuyibulala. Kodwa manje ukuyibulala kwami ngibuye ngimcabangele ngoba ukuphela kwakhe sibabili nje.
ukuthi uyoba yini, mhlambe lo nto uzoqhubeka ayenze komunye umuntu agcine sebulawa umphakathi. Yabo. Kodwa nje angikho right manje. Okay, manje mayisedakiwe-ke nje ngaphandle kokuthi uyafuna ukulala nawe, usitshele ukuthi uba nodlame nje. Yebo baba. Wenza kanjani ukudila nalolo dlame lwakhe? Awumnaki noma wenza kanjani nje? Maseqalile nje ngiyale ngiphume ngumuntu nje oyochama ngihambe ngiye kumngani wami. Yeah. Umngani wami-ke ngiyambikela ukuthi njoba umfana wami ephuza usenokungilwisa nje. Yebo mephuzile angikaze ngimtshele ukuthi useke wangithinta ama-private parts. Ilokho nje. Sengivele ngiphume ngihambe ngiyoyilalela kamngani wami ngoba kuyafana. Ngisho ngathi mhlawumbe ngizolala phansi. Still uzongilwisa vele. Manje angisazi noma ingane yami ibulewe ngami noma kwenzakalani angazi. Hayi kunzima sesiwami kodwa sizozama ngawo wonke okusemandleni ukuthi silungise lolu daba. Manje ngasesayidini laba kwakhe umfana abantu oxhumanayo nabo noma niqhelelene kwenzakalani ngakhona sathi la akwazi ucabanga mhlawumbe lengane nje dingeka usiko thizeni nje yenza zonke lezi zinto. Ngiye ngicabange futhi ukuthi idinga usiko. Manje ke ngibhekene nayo abantu bakubo siqhelelene ngahlangana nobabwayo la isahlangana khona. Wagcina ebaleka ke ngagcina ngingayanga kubo kwingane. Ngayikhulisela ke ingane kanjalo. Kahle nje ngizothi ingane kubo. Yeah. Ayikazi khona njobe na 18 years namhlanje. Ngikazi-ke baba wayishiya nje na 2 years. Ngalokho ngiwa nayo ke ngivuka nayo. Ngayinika nje ukuthi eyami. Hey, nginakho ukuyisola bhuti ngesinqumo engisithathile ukuthi ngibize nina ukuthi ingane yami mayibona lento lena izoyiphatha kanjani, izokwenzani kumina. And nasemphakathini nje yabo angikaze phela ngubikele umphakathi njengoba kukhona amakomiti, kukhona amaphoyisa. Inina nje abantu engivile abavele bafika emqondweni wami engibona ukuthi ngeke nize ningihlenge ngize ngibe inhlekisi. Yabo. Noma kuzoba khona lokho phela emphakathini ukuthi hawu yabo ingane sivele endaweni ekanjena kanje bengade ngingabikho ingane yabo ngibikela amakhansela noma amakomiti noma amaphoyisa kanjalo. Nginqenileke ukubabikela. Kodwa manje ngabothi lento lokhu iqhubeka ngabona kungcono ukuthi ngibize nina. Yabo. Nina abantu engibonile nina nibe yithemba nje kumina engibonile ukuthi nina abantu abazokwazi ukungisiza kulesi simo engibhekene naso.